Ngaleso sikhathi uHerodi umbusi waluzwa udumo lukaJesu. Wathi encekwini zakhe, "Lo nguJohane uMbhaphathizi. Uvukile kwabafileyo, kungakho imisebenzi yamandla isebenza kuye." Ngoba uHerodi wayembambile uJohane, wambopha, wamfaka entolongweni ngenxa kaHerodiyasi umkaFiliphu umfowabo. Ngoba uJohane wayethe kuye, "Kawuvunyelwa ukumthatha." Wafuna ukumbulala kodwa wesaba abantu, ngoba bathi ungumprofethi. Kodwa ngosuku lokuzalwa kukaHerodi, indodakazi kaHerodiyasi yasina phambi kwabo, yamkholisa uHerodi. Ngakho wathembisa ngesifungo ukuyinika lokho engakucela. Yona isilayiwe ngunina yathi, "Ngiphe lapha emganwini ikhanda likaJohane uMbhaphathizi." Inkosi yadabuka, kodwa ngenxa yezifungo zayo langalabo ababehlezi layo, yalaya ukuba inikwe. Yathuma yamqhuma uJohane ikhanda entolongweni. Ikhanda lakhe lalethwa ngomganu, lanikwa intombi. Yona yalisa kunina. Kweza abafundi bakhe, bathatha isidumbu basimbela, basuka bambikela uJesu. Wathi uJesu esekuzwile lokhu, wakhuphuka lapho ngomkolo waya endaweni eyinkangala eyedwa. Kodwa amaxuku akuzwa amlandela ngenyawo evela emizini. Esephumile wabona ixuku elikhulu, walihawukela, wasilisa abagulayo babo. Sekuhlwile abafundi bakhe beza kuye, bathi, "Indawo iyinkangala, lesikhathi sesihambile. Ngakho-ke badabulele ukuze baye emizini bazithengele ukudla." Kodwa uJesu wathi kubo, "Akuswelekanga ukuba bahambe. Bapheni lina ukudla." Bathi kuye, "Kasilakho lapha kuphela izinkwa ezinhlanu lenhlanzi ezimbili." Wasesithi, "Ziletheni lapha kimi." Walaya amaxuku ukuba ahlale phansi otshanini. Wathatha izinkwa ezinhlanu lenhlanzi ezimbili, wakhangela ngasezulwini, wabonga. Esezihlephule, wabanika abafundi, abafundi bawanika amaxuku. Badla bonke, basutha, babutha imvuthuluka eseleyo, izitsha ezili12. Labo abadlayo babengamadoda angaba 5,000, ngaphandle kwabesifazana labantwana. Wasebacindezela abafundi bakhe ukuba bangene emkolweni, amandulele ukuya ngaphetsheya, esadabulela amaxuku. Kwathi esedabulele amaxuku, wenyukela entabeni ukuba akhuleke. Sekuhlwile wayeyedwa lapho. Kodwa umkolo wawusuphakathi kolwandle, utshukunyiswa ngamavinqo, ngoba umoya wawuphambene labo. Ngesikhathi somlindo wesine wobusuku, weza kibo ehamba phezu kolwandle. Kodwa kwathi abafundi bembona ehamba phezu kolwandle bethuka, bathi, "Isipuku." Bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma labo masinyane esithi, "Manini isibindi, yimi, lingesabi." UPetro wasemphendula wathi, "Nkosi, uba kunguwe, tshono ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi." Wasesithi, "Woza." UPetro wasesehla emkolweni, wahamba phezu kwamanzi, weza kuJesu. Kodwa esizwa amandla omoya wesaba, eseqala ukutshona wakhala wathi, "Nkosi, ngisiza." Masinyane uJesu welula isandla sakhe wambamba, wathi kuye, "Hawu, wena olokukholwa okuncinyane, uthandabuzelani na?" Sebengenile emkolweni, umoya wathula. Abasemkolweni bamkhonza, bathi, "Lembala wena uyindodana kaNkulunkulu." Kwathi sebewelile, bafika elizweni laseGenesaretha. Esemanzi amadoda akuleyo ndawo athumela ilizwi kulo lonke lelo lizwe, aletha kuye bonke abagulayo. Bamncenga ukuba bathinte nje umphetho wengubo yakhe. Bonke abawuthintayo basiliswa.